kuyamangalisa khona le sasingena yendawo ngekhazi likaJesu ngekhazi likaJesu sinayindawo uyamangaliswa khona le ngekhazi likaJesu ngekhazi likaJesu uyamangaliswa khona le Jesu ngekhazi likaJesu uyamangaliswa khona le. Cela shada uNkulunkulu izandla kakhulu egameni likaJesu. Sime nje kanjalo ngezinyawo zethu. Apostoli Ngwane siyabonga. It's an abomination to come before the Lord empty-handed. Yo, what a weight. We needed this. We really needed this. We know ukuthi e-altar kukhona inyembezi zethu. E-altar khona izipho esizipha uNkulunkulu. Fisa siyezwini lika baba uNkulunkulu bazalwane. Egameni likaJesu. Angisale bazalwane ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi uma ngingakwenzanga lokho kuzoba inkinga mhlambe kuyiguest yethu ukuthi ikwenze kanti mina ngingakakwenzi. Angibingelele ubaba noma egameni likaJesu ngoba kunzima ukubingelela abantu uhost engakababingeleli. Bingelela ubaba wami bazalwane noma wami engiyikho kungenxa yemthandazo yabo egameni likaJesu. Mina bazalwane kube ubaba noma abekho mhlambe ngabe kade ngakuyeka nokukholwa. Mhlambe lo yankosikazi ngabe kade waphindela kubo wathi ngikhathele. Mhlambe lo yamuze nginawo ngaba nginawo. Kodwa ngenxa yemkhuleko yalabo abantu ababili namhlanje I am still standing. Thank you mom and dad. Thank you for the love. Thank you for the prayers. I really appreciate you. Ukuba nabazali izizukulwane samanje asinendaba nalento yokuba nomzali enkosini. Ma usaseva kuleyo ndawo oseva kuyo uzwa sewubuzwa usekuzikhali namanje because sekwathusa ukuhlala komuntu isikhathi eside under one covering. I remember ukuthi sisindiswa kwakunzima ukuphuma eFaith Mission ngoba wawuduma indawo yonke ekuthiwa usephumile. Kwakuba yihlazo ukuthi
uphume ebandleni wayoqala iministry. Kodwa namhlanje sekwaba ihlazo ukuthi usuhlala isikhathi eside uhlezi nobaba oyedwa. I thank God ukuthi it's been more than 15 years now under their covering, and akukho la khona ngeke ngimsola uNkulunkulu ngabo egameni lika Jesu. Amen. Cela ukwethula phakathi kwethu namhlanje the princess. Uma bazalwane egameni lika Jesu. Lo mama, I fell in love with her ebuncaneni bami. Lapho sasimlalela khona okhosini ememeza ethi izibongo zenkosi uJesu, bese yasho abaningi babamba ingqungqulo eshama phiko pheko eJerusalema, baphendula kwaba umthandaze ngathi yizwi, kanti kungenxa yesisindo salomama. Ngiyakhumbula ukuthi sasingazi okuningi ngaye, sasazi ukuthi usisinokwethemba. Namhlanje saqhubeka sayilandela iministry yakhe, sambona uNkulunkulu emsebenzisa. Thina ke bazalwane, we have seen uNkulunkulu emsebenzisa even kwi-healing. Ngapha ngasekhaya kunomhlobo wami izihlobo zegazi, lapho khona uNkulunkulu amtshele eShumayela ukuthi kunomuntu ozofa lama ungamthandazeli. Uthi mayixoxa wamthatha waya naye ekhaya eintombazane engaze khabazothina sefika nomuntu, wafike wamthandazela, waphalaza izinto ezimnyama. Uthi namanje angaze ngibone le yanto. Lo wasisi uyaphila namhlanje ngoba wahlangana nalo ntombazane wayeyintombazane ngaleso sikhathi. Kusukela lapho umoya wethu wanamathela kuye, and we have been following her egameni lika Jesu. Mangamethula bazalwane kungashonilanga, kodwa lo engikhuluma ngaye uzalelwe ebukhosini bakwaZulu, endlini enkulu yabukhosi bakwaZulu la azalelwe khona. Kwathi ngo1985 wasabelo bizweni. Uyabona ukuthi uhamba lolufishane. Wasabelo bizweni esebandleni laseLuthela elusiwe uReverend uButhelezi benomama uButhelezi. Wasabelo bizweni 1985, wahamba noNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuthe around 2012 washada nomfundisi wase-Faith Mission ubaba uMthweni egameni lika Jesu waseNazaretha. Wasebenza uNkulunkulu emsebenzisa namabandla amaningi eSouth Africa nangaphandle. Lo mama engikhuluma ngaye bazalwane, uNkulunkulu akagcinanga ngokumsebenzisa anda ibandla, uphinde wamthatha uNkulunkulu wamfaka eParliament. She is now the honorable member of the National Parliament of South Africa. Ngendlela bazalwane esimhlonipha ngayo, noma bengashonge eParliament ukuthi your honor, thina siyasho ukuthi mama siyakuhlonipha, sibonile uhamba noNkulunkulu futhi into kuwe siyakholelwa kuyo kakhulu. Ladies and gentlemen, lo engikhuluma ngaye udokotela umama uBishop uMthweni egameni lika Jesu. Cela ibandla lishaya izandla kakhulu lamukele udokotela. Bazalwane, izandla zenu nje ziyasolisa. Cela shaya izandla kakhulu and welcome Dr. N.A. Mthweni egameni lika Jesu. Thank you. Singashayela umpostoli izandla. Sihlale phansi bathandekayo. Phakathi kobusuku ngivumeleni nginibingelele bazalwane. Ngibingelele umpostoli
nomama wakwakhe. Ngibingelela i-fivefold yonke ekhona. Ngibingelela abathandekayo ngokweindawo uNkulunkulu anisebenzisa kuzo. Ngiyanibingelela egameni leNkosi uMsindisi wethu Jesu. Amen. Amen wena bazalwane unenzondo embi. Unento nje yenzondo enzima. Bazalwane nginibingelela egameni lika Jesu Inkosi. Angihloniphe babishopi babuyikhali nomama. Ngiyanihlonipha abazalwane. Mhlambe mawusunginikele nekhanda eliblue bazovuma amen. Amen. Ngiyahlonipha kakhulu ngiyabonga bishopi ukuthi sihlanganelana. Ngiyabonga kakhulu mamngwane ukunibona bazalwane nisibusiso esikhulu emzimbeni weNkosi. Siyambona uNkulunkulu esivusele nina einsukwini zokugcina. Nime entweni yevangeli eliqondile eliclean kanti insuku zimbi kakhulu esikuzo. Asibonge umpostoli angazanga ukuba bengazile bekufanele nje qoqa amabandla siwafake emabhasini besobuyela nabantu abaride kabi emva uma abantu besitholile isisifundo sisizakele ke thina esibe khona. Ngicabanga ukuthi sesiyethulile ngempela imithamo. Ngenzeni mina einganeni? Nginenzeni kanti mina? Amen. Ake ngiqhubeke bazalwane bazoloku becima bekukhuphula. Kodwa ke angiqhubeke ngithathele lithuba lokubonga uNkulunkulu osivumeleyo ukuthi siphumelele kuba khona kuyimbizo yomthandazo. Ngihamba nalabazalwane ngihamba nomntwana ongilamayo umntwana usikhumbuzo umpostoli waseThanim kuleli bandla inkosi eyabuye yangiqalisa lona ngalonyaka yangiqalisa ngawo ngase ngishumayilile nje isikhathi eside yavele yangimisa nje inkosi yathi ey uyasebenza kodwa umsebenzi wakho angiwuthandi lo ngaphoxeka ngathi kodwa uNkulunkulu ungizungiphoxe kangaka yathi umsebenzi wakho mubi kathi ngenzeni mina uNkulunkulu mina ngiyambuza uNkulunkulu bazalwane mangizwe ubuhlungu nje ngiyambuza ngithi uNkulunkulu ngenzeni manje ngathi ngenzeni wathi uhamba ushumayeza abantu ubashiya besale bebulawa akusizi wathi lento is wathi uma ngitshela lonto wathi uyafana nomzingelo ongena ehlathini adubula inyamazane bese ngayithathi ukuyozidla ayishiye ehlathini wathi wena unjalo kulento yenzayo ngasangana ke manje ukuthi manje uNkulunkulu ufanele ngenze njani. Niyabona njalo bazalwane inhlupheko zami ukhona nje kuke kwafika abantu badonsa ukhaphethe eshumayela nangu umpostoli ehlenyuka la akho ngane kuyazodonsa ukhaphethi la emile la ibazalwane ziphatheni kahle engwelezani. Yayiseka inkosi ke bishop ingiqalisa umsebenzi kwakungekho nje ngangintombazane yaseluthela kwakungekho emcabo kwangakabi ke na ifashion phela uqala amabandla angithi yonke into iba ifashion emhlabeni kwakungakabi nje ifashion qobo nje kwakungekho aye right la amasonto ayikhona sisontela ko ungamane ushintsha isonto hayi ukuthi usuyaqala hayi cha kwakunzima bazalwane awuzoliqala kanjani nje isonto hawu inkosi yavele yangikhulumela umhlola futhi mina ngumluthela ngizoliqala kanjani isonto mina ngiyumluthela wangiqalisa ke uNkulunkulu bazalwane ngethula umpostoli umntwana ongilamayo
lapha ke endlunkulu sibizwa ngamagama njengoba ngithi nje umntwana usikhumbuzo sibizwa kanjalo angaphakama abazalwane nimbone esamile ngeenyawo uhamba nondlunkulu wakwakhe ningaboni nje ngathi kuncane nje kwintombazana undlunkulu ushadile lapha endlunkulu wasizalela insizwe ezu7 insizwa zodwa 7 sezindala njalo ungaboni ngathi usanda ukufika nje sezindala njena owazibula ngaye efika njena ilivalile ikhalenda bese ke kuba inqwaba kukhululeka kuze kuyophuma ezantsi lapho kukhona manje siyambonga ke kodwa uNkulunkulu kakhulu ngoba kusukela kobaba mkhulu insizwa zayingabanga yiningi nakubantwana abazizalayo insizwa ibanga yiningi kubantwana abazizalayo baba bathathu kuphela abantwana kubaba mkhulu ukuthi ke kuvele umuntu ozofika nje abeka insizwa nje zize zibe isikhombisa hayi si right la isikhona amen sihamba nengane yami nansi uSemi khona ingane zami lapha yana uSemi lo owakwaDube lezi ngane nje ikhona lana we ngavelela oDube phela abaningi kulelizwe manje kwathi Dube nje hayi uyalekile nangu uSemi ngihamba nezingane zami lapha umfundisi ngicela uphakame umfundisi Makhanya nonkosikazi wakhe zingane zami lezi bazalwane amen soma ngiaround ke umuntu wonke unabalandeli bakhe nami ngizama ukuthi ngibe safe futhi angwaphethe ama bodyguard so makukhona bona ngivikelekile bazalwane umuntu kuyispace sepolitiki so kufanele ukuthi la ukhona uvikeleke ngoba asiphephile amen ngiyabonga kakhulu bathandekayo ngiyabonga mpostoli bekungekho lula umuntu uphuma ngembobo yenaliti ngiyabonga ukuthi ngiphumelele bekungeke kube mnandi ukuthi usungicelile wancenga ngoba hayi uyakwazi nokuncenga shem wancenga ngamandla wonke ke oncenge ngawo bekungeke kulunga ukuthi ngingaphumeleli angizukuba mude bazalwane lemthandazo yenziwela mningi kakhulu futhi mina ngiyashesha ukwaneliseka mina ubaba ongizala ngevangeli ubaba ubuthelezi kuthiwa uMadakwa inkomishi manje kusho ukuthi nje make kwathi nje ukuthi kancane nje use right ubaba sethi seningaqhubeka ke nina ayi mina olwami udaba selulungile manje mina ke njengoba ngizalwa uMadakwa inkomishi mina nguMadakwa iphunga mina nje wabunukisa sewuqedile ngami mina ngiqedwe uyu umkampostoli lo ethu yasemukela ngathi mina bese sithinike nje emva kwalokho ke hayi ke wafika kumpostoli ke ungwane angazi mina bishop kodwa wena mhlawumbe ungcono phela mina ngazi ukuthi makusuke sekusetshenzwe kangaka kusuke kuthiwa sishumayile sithini angazi nje ngempela ukuthi kusuke mina ngiyavala mina ngithathisa ufefe ngiphume ngomnyango ngihambe futhi mina ngiyaphuma abantu becimezile ngibavalisa amehlo ngiphume bathi bethi bevula amehlo mina ngiphumile ngomnyango ngihambile kusetshenziwe kakhulu bazalwane onendlebe yokuzwa ukuzwile lokhu umoya akukhulumileyo phakathi kwethu amen angizukuba mude ngenxa ukuthi siyenziwe imthandazo nompostoli lo walombono naye ufike naye eqoba waqoba enzisa lo mthandazo awenzile angithi kuthwena abazalwane yimbizo yomthandazo uma uNkulunkulu evusa into usuke edinga leyo nto and akufanele leyo nto yenziwe ibe wokunye akayivusi kungekho okunye kusuke kukhona okunye usuke right ngalokho kodwa usuke shota ngalokho akuvusayo uma ke evusa lokho kungakubi nje ukuthi uNkulunkulu avuse imbizo yomthandazo bese niyenza kuba yinto yama artist azosiculela kanti kuthiwe imbizo yomthandazo bayayenza abantu into yokusibiza bathi siyothandaza bathi u6 to 6 bacule size sibe inqaba
bengathandazile. Ningenzi kube wokunye kanti uNkulunkulu befuna okunye. Ngezwakala bazalwane. Ngibone kusahamba kahleke, ngithande nendlela umpostoli athatha ngayo umnikelo ngoba uthathe ngendlela ethandazayo. Wawunikeza isikhathi lomthandazo wemnikelo. Akangawujaha, wawenza kahle ngoba enye into esibulalayo ukwenza sigijima sijaha bese indima esilimayo ibe yimbi. Kanti kufanele yonke into athi uMoya Ngcwele ayenziwe ngaleso sikhathi ibe kumaka wayo ukuthi bengifuna le mina uNkulunkulu uMoya Ngcwele yenziwe futhi yenziwe kahle. Alibongwe igama lika Jesu. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngisheshe ngasukuma ngizwile ukuthi umpostoli lento ayifundayo iBhayibheli nje elinye uyoyiqeda sekuphuma ilanga. Ngasheshe ngasukuma esangethula ngoba uhambo selube lude. Ma umuntu esehlanganisa iminyaka eyama40 emsebenzini, ukufunda iprofile yalowo muntu uzothatha isikhathi eside kakhulu bazalwane, ngoba uhambo lwakhe loyo muntu noNkulunkulu. Amen. Kodwa njengoba eshilo isibongo sokuzalwa ngakwaZulu, umuzi engizalwa kuwo womntwana ulapha engudwini entabeni. Lapha yana engudwini sizalwa emzini wakwaNkonzombili. Ngizalwa umntwana umzikinya kaMbayana kaMthonga kaMpande kaSenza ngakhona kaJama. uNkulunkulu owaziphambili sesizelwe kuloya muzi waseNdlunkulu. Sabuye sahanjelwa uNkulunkulu. Sabuye sazalwa uNkulunkulu. Uma ngithi lo umntwana ongilamayo umpostoli ulabe ngisele nabo bakwethu sazalwa saba u14 esiswini sikaMantuli esaphilayo sancela sizalwa inkosikazi eyodwa nendoda eyodwa akekho oqhamuka ngaphandle siu14 kunamanye amasu achithekayo wayiphikelele nje 20 uma esizala wakawuhlelanga umndeni yayingekho ikliniki bazalwane ngasekhaya yayingekho nje kwayona abafikanga nje abahlengikazi nabafundisayo nonompilo nje babengekho akawuhlelanga kumndeni kwaba kuhleke kwangasuke kuhleleke mina ngoba mina ngiyena oqala mhlawumbe kuba nje ngoba abantu balezi sikhathi bazala ingane ezimbili bathi sebeqedile mina njoba ngingwesithathu nje ngangeke ngisavela ke bazalwane manje kumndeni akawuhlelanga wasizala sonke saphila base bayahamba abanye baya enkosini labe ngisele nabo bonke bayizisebenzi zenkosi. Uma ngabe ngisindiswa ngalesi sikhathi kusathwa insimbi edlezinye insimbi edlezinye insimbi edlezinye insimbi edlezinye bavangelelisha. Haleluya. Ngisindiswa ngesikhathi linsimbi. ngisindiswa ngesikhathi liqotha. Uma ngisindiswa into kaNkulunkulu iqala ekhaya ngisindiswa ngesikhathi kusathiwa vela lapha ekhaya wena ukuthi uyakholwa. Ngisindiswa ngesikhathi kuthiwa akusizi ukuvutha kwakho enkonzweni kanti ekhaya uhlaza. Ngisindiswa nje lisaqhoza limsebenza umuntu. Alibongwe igama lika Jesu. Ngisindiswa ngesikhathi liphoqa kuthi uma ekhaya bekunqabela ukuya enkonzweni ungaphuma ushingile uthi uye enkonzweni kuthiwa akusizi ukuya kwakhe enkonzweni kanti ekhaya banqabile. Hlala lapha ekhaya ukhonze khona baze balibone ivangeli. Ngisindiswa ngaleso sikhathi ke bazalwane kwasho ukuthi lifike ngamandla amakhulu
lamandla elalifike ngawo abaphumela lapha ekhaya. Uyabona bakhona abantu abaziyo lento yaleza indwangu ezayiphuma, uthi ena uyifaka emanzini ivele iphumele lezi ezinye impahla idaye. Ngasindiswa ngesikhathi linamandla liphumela. Into engekho nje into ukuthi ungahlala nomuntu la usindisiwe, uzila ukudla, uthandaza, bese ngasindiswa ngangenwa into ephuma ngeziqu zoboya. Ngangenwa yinto okwakuthi mangathi ngihambile ngiyoshumayela njoba into yami isithe angisabela obizweni, uma ngibuya ekhaya ngingena endlini ngizokwenza umthandazo ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu kungithwala endleleni ungivikele la engibuya khona, sengibuyile kuqimizeke umuntu phansi ebanjwa uNkulunkulu. Ilimke ngakhuluma kudala ngaze ngithi ngangumluthela, kwangithatha uhambo olude ukufika kumaThangs, kodwa amandla kaNkulunkulu, haleluya, ngoba awekho kumaThangs, sebekhulumile ngawo amaThangs, kodwa lingekho iqonsi lasezulwini. Sabe safika kokunye, safika kuzo ilimi zaba yiningi, kwafundiswana ukuthi wayikhuluma kanjena, ngisindiswa ayikho leyo nto. Yiwo nje amandla asezulwini angena kumuntu, amandla angena ayikhompyutha nomuntu ongenwe idlozi. Limngene ngempela, hayi umuntu ogezayo aswenke apakisha athi ngisahamba ngisawuthwasa, cha. Amathwasa angakithi ayidlula efohle ehlathini ngenhla komuze ekhaya, ehambe ehlabelele ethi ngibiziwe komkhulu, ngibiziwe edlozini, behamba la indlela ingekho khona. Ngangenwa into enjalo, ngangenwa into eyayifohla idudula. Umuntu wayengibuka esayidini wayethi ngiyahlanya ekhanda. Umuntu wayengibuka engayazi into engenile, wayeya kubazali bami ethi hayi bosukumani, iyagula lengane. Lokho kugula, haleluya, lokho kugula, yikho lokhu bathandekayo. Ngangenwa into enamandla. Ngelinye ilanga ngiyafika ekhaya ngiyathandaza, lo mthandazo ongamemezi nje uthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungithwalile. Bese kushayeka phansi inkosazana yakwethi Bhonge, nami ngivula amehlo ngiqakeke, nami lento yamandla amaningi lama ngazi ukuthi uNkulunkulu wenzani la. Ibhonge bisihlanzi ikhipha igwebe linyoka, athi umntwana ongizalayo eyiwasinda ukhuliwe. Ngenza umthandazo bazalwane wokufika ekhaya, singamaluthela la ekhaya. Njengoba ngifika ngithatha ivesi elilodwa ku number 21 bese besondela ngithi bonga konke kwamibala, bonga ngo kwelula nokuhamba nokuhlala nokuphefumula, bonga uJesu lokhu konke izinsuku zami zonke, bonga bese esondela amaluthela la ekhaya ukuthi sibonge uNkulunkulu. Wonke umuntu uyaqonda ukuthi kufanele kubongwe. Ngihamba indawo engaziwa umuntu, ngiyintombazana sengibuyile, usakazeka lo phansi, uhlanza igwebu, kudilika amandla la ahlala phezulu kwabantu. Nama ngazi ukuthi manje labantu kubenze njani njoba bekhala njena.
Masiqeda umthandazo oyedwa kodadewethu omncane uthi ngeke ngiphinde ngwavula amehlo makuthandazwa. Ngithi kwenze njani? Indle sasithandazela kuyo kwakurondo, ngivela emzini nje bazalwane wakho rondo botshani. Kwaku round wotshani ungenali iwindi. Angazi ngoba wakhiwa uyu umntwana lo ongilamayo ukuthi wayengawufakile ngani iwindi. Wawunomnyango nje ungenawindi kuba mnyama phakathi. Sithandazela kuloyo round. Uthi lo dadewethu omncane ngibone kuvuleka iwindi la. Indaba bazalwane ngizonishumayeza kancane. So manje ngayithathanga lento mina ngifuna ukushumayeza ubishop. Mina ngizohlala phansi khona manje ngoba mina ngifuna ubishop angishumayeze. Uthi ngibone kuvuleka iwindi lana. Kwavela umuntu ogqoka impahla ezimhlophe wavela uhafu wangibuka wathi wovala amehlo samazulu makuthandazwa. Nginikhothela kancane nje bazalwane ngizokhuluma ngemkhuba nemlingo yomthandazo. Nginikhothela kancane nje ohambeni le umpostoli ayikhothile kwakusesikhawini kuse College of Education. Kwakulapha esikhawini mangime pulpit kwakuyi prayer chain ngahamba into okuthiwa i prayer chain. Sasikuyi conference ye prayer chain. Uma ngishumayela athi umuntu wasezulwini la indlebeni khona umuntu ogulayo la phansi. Uma uqeda ukushumayela umfune cabanga nje abantu bebangaka. Ngithi ngizomfuna kanjani moyingcwele ngenze njani manje ukuba kwase kuyilezi ikhathi zokuprofeta ngakuzoma ngithi nasi isiprofeta ngoba sasifikile sinamandla manje kwakuyizikhathi zezwi wayise ewaqondanisa amehlo ami mewaqondanisa wathi uye loyana ombukayo ngamfuna ke masiphuma siya kwi break ngamfuna ngempahla ayigqokile ngase ngamthola sawubona sisi yebunjani ngiyaphila ngokwaba nisibongo ngokwamkhonazi kwenze njani wathi ngiyagula wathi ngigula kakhulu sengize ngiyekile esikoleni bese ngifunda sasatho standard ke wathi bengifunda standard 9 sengize ngiyekile esikoleni ngendlela engigula ngayo angizikuyixoxa ke lo ndaba yonke kodwa leyo ntombazana ngathi abazali unabo wathi ngimncane futhi manje yena wayinomzimba esidudlanyana mina ngiucingo nqoku 28 mina ngibulawa ama-fasting mina ngifuna uNkulunkulu mina ngiphuma ku 7 days ngidla insuku ezintathu ngingene ku 14 ngidla insuku ezintathu ngingene ku 21 ngidle ngiwugodo mina ngiqedwa ama-fasting ohambo ngibizwa uhambo bazalwane lo sisi ngibona ngathi mdala kimi ngoba isithudlanyana kanti akamdala ukuthi yena unomzinjana mina angidli ngithi abazali unabo uthi yebo ngithi baba uthi bakhona la ngithi ungiyise kubo angiyise kubo ngithi bengicela ningiboleke yena lo baba nomama abadala bakhulile lo baba lo umongameli waseZayoni lezi Zayoni zakwaDube ababekhonza kuzo lapha yana bavume bathi sesihluphekile ungahamba naye ngihamba nentombazane nami ngiyintombazane encane khambe naye ngizoliqoqa ke lolo uma ngifika naye ekhaya ngithi he hambe ngocela ke kumntwana ongizalayo ndaba ezitha khona intombazane engifike nayo bengicela ihlale kancane la ekhaya ngizoyithandazela athi hayi kulungile ntombi ngithi amen ngiyabonga bese ngithi ngicela uhlale la ngisayisitolo ngisawuthandaza umuzwa wasekhaya wakho uflathelene nesitolo ngisawuthandaza lapha esitolo ngizwe kuthiwa lo sesilo omama walapha esitolo uyahamba uyengwelezane uyokhishwa isibeletho ngoba kuthiwa une-cancer ne right angithi sizothandaza ngithi mina kuNkulunkulu kuthiwa uyokhishwa isibeletho lo muntu kuthiwa siyokhishwa nengane kanti mina ngamthandazela ngoba ngatholi ingane wakhulelwa manje kwenzeka kanjani ukuthi mase khulelwe bese kuthiwa une-cancer sekufuneka kukhishwe isibeletho kukhishwe konke nengane ngisawuthandaza bese ngiyahamba ngothandaza ngithi ngisathandazela lo okuthiwa uyengwelezane kusasa bese ngibizwe ekhaya nazi ingane zasekhaya zithi lo sisofike nawo sewile uqulekile
ngithi ake nimiyeke loqulekile ngithandazele lo ngiqede ngaye bathi hayi uma uthi buya uyasabisa ngithi ngitsheleni uma ukuthi akazukufa ngithandazele lo bese ngithi uvuka wena uhambe engwelezana isibelethu yobuya naso nengane yobuya nayo wabuya naso isibelethu wabuya nengane wayizala yomfana ngizokhuluma ngemlingo nemkhuba enziwa umthandazo lo olapha ekhaya ngibuyele kuye ngifike ngimthandazela ngithi mangimthandazela aphalaze inhlabathi ngibeka indishi megonyuluka akhipha inhlabathi abantu bayamthakatha umuntu ngeinhlabathi zamathuna akhiphe inhlabathi akhipha amaphepha agoqiwe anemithi egxotshiweyo nezitaputapu ezimnyama neintamba amawuli aboshiwe ashawa amafindo akuphalaze kuphume ngomlomo aphalaze ikhandlela elingaka liphume emlonyeni ngiyayiqoqa waphalaze ishongololo leyamuntu eliphilayo ishongololo ke ngalwa nalo ishongololo ngangenza imfuselelo akuyona ilanga elilodwa into yeshongololo ngangenza imfuselelo ngishumayela nobaba umkhize waseFaith Mission oswaye enkosini sikwambonambi simisa imfuselelo ka3 months uNkulunkulu wathi wena hamba manje uye ekhaya ngathi kanjani inkosi ngishiya imfuselelo ngiyashumayela wathi hamba ushiye laba abantu hamba uye ekhaya khona izinto engifuna ukuyikhipha kulo yamuntu ngamfica mangiqhamuka uma wathi nomoya kaNkulunkulu ngempela ayingakabikho ama cellphone wathi kuba bekunocingo ngabe ngilishayile iyafa le ngane yabantu ayishiya la ekhaya mangifika ukweqila amehla amhlophe imhlathi ilokhekile ngafike ngamthandazela ukuthi ukhomba impawu zokufa ngaphuma phandle ngathi uNkulunkulu angithi awuzukuvuma ukuthi le ntombazana ifelela ekhaya le ntombazana uNkulunkulu ayingafelela ekhaya umntwana akakhola uzothi umuzi wakhe ufuna ugezwe ngothini mina kulaba bantu uzogezwa ngani futhi umuzi lo womntwana laba bantu nje babexakile begulelwa kanje ngavuma uNkulunkulu mina ngamthatha ngoba uthe wena angimthathe ngimthandazela uzophila akangafi ngangena endlini olokugcina lo lengixoxayo ngifundizwe ngithandaze ngihlale phansi ngathatha itiphoti ngalithela amanzi ngibona amathipoti lawe enamela ngalithela amanzi ngawathandazela ngathi uNkulunkulu ngicela idrop yamanzi ezongena emlonyeni ilande yonke lento isisu sesisingaka la unebala lisekhona namhlanje lento ifuna ukumbhoboza iphume la into yabathakathi angithi ngikhuluma ngomuntu olawo ngoye ifuna ukumbhoboza iphume la sekumnyama lana ibala selimnyama iyanyakaza lento iyabonakala ifuna ukubhoboza isisu ngathatha teaspoon ngavula imhlathi ehlangene eqinile ngathela amanzi ngomlomo wetipoti kwangena iconsi kwaqhuma into eyayingawushaya lapha aphuma amanzi eblue mayiphuma eblue eza neshongololo elide lingake liphilayo laphuma libhinqilika ishongololo libhinqilika ishongololo ngiyalisaba mina ngemvelo yami nje ngizwani neshongololo lele seliphuma kumuntu ngizolenze njani walithatha uma walifaka ebhodleleni wafaka amanzi wavala wathi leli shongololo kufanele kulihambise kubo walengane ngathi liphathwe yimina uthi ngithi ngihambe nalo ngisukela ekhaya ngize ngofika ongoye ngiphethe ishongololo wathi uzohamba nalo solifaka esikhwameni ngihambe mina ngazi ukuthi isikhwama sineshongololo futhi eliphume kumuntu wathi uma kubuya uzolihambisa uwe phela lo thina sazilutho ngalento bese lithatha alibeke phekwe wardrobe silale sivuke likhiphe igazi amanzi lawa eyigazi lona lomile limhlophe ingathi ishongololo elafendulo ngithi mbawoza uzobona phela leli shongololo bese kuthi ngo11 ekseni liliphuze lonke leli gazi libuyele kulo liphile libhinqilike ebhodleleni libhinqilike ebhodleleni mina kufuna ngibhekane naleyo nto bazalwane ngingane futhi mina ngaleso sikhathi wenze njalo uNkulunkulu ngalezo insuku ngizokhuluma ngemlingo nemkhuba eyenziwa umthandazo ngingalifundisa kafushane bazalwane ngivulelani incwadi yezenzo isahluko se12 chapter 12
ni right kodwa nina bazalwane I right le audience ukuzwa ngezinto ezenziwa umthandazo ni right bazalwane ukuzwa ngezinto ngizofunda iBhayibheli ngiqalela ngezinto ezenziwa uNkulunkulu just few things ziningi izinto uNkulunkulu azenzileyo zinkulu izinto uNkulunkulu azenzileyo uNkulunkulu usazenza izinto ngiqalela ku verse 1 ungifundele kodwa ungathi ngikhuluma kubantu aba wrong yes ukhona into ongazi ukuthi ngikhuluma kubantu aba wrong ni right Amen. ukhona umuntu ongangifundela Amen. yazi ngifuna uyifunde nje ngesayoni funda Incwadi yezenzo uchapter 12 soqala ku verse 1. Ngaleso sikhathi uHerodi inkosi welula izandla kubahlupha abathile bebandla. Wabulala uJakob umfowabo kaJohane ngenkemba. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda waqhubeka wambamba noPetro. Kwakuyizinsuku zesinkwe singenamvubelo. Wambamba wamfaka etilongweni wamnikela emaviyweni amane. Yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni kepha ibandla lamkhulekela. manake uyazi ukuthi lento kumkhuphulela kubantu wayemnikele emphakathini Yeah, wayobulawa eyokhandwa ngamatshe that's right. umphakathi That's right. ungabuyela kuleyo nto uyifunde Yes. Sizobuyela ku verse 3. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda waqhubeka wambamba noPetro. manake angifunjwa ngisho mayeli lento Yeah. ngikhulume nawe nje ngibona ungifundela ngibayeka abanye vele angizwa ngingabethembi nje nokuthi That's bayezwe right. uyayizwa inlento yokuthi wabulala uJakob Yes. wayise ebona ukuthi lento Yabathokozisa. ibenze njani wayise eqhubeka wabamba uPetro. noPetro Yo. wambamba ke ngeinsuku zesinkwa esingenamvubelo kwase kuba ukuthi ngoba nazi sekuyizinsuku zePhasika ngathi kwakulezi insuku nje sikuzo wayise emgcinele ukuthi uzomkhaphela emphakathini emva kwePhasika angithi wena uyayizwa lonto Amen. qala ke kulento ethi kodwa Asibuyele kuyena uverse 4. Othi wambamba wamfaka etilongweni wamnikela emaviyweni amane. okay Yilelo nalelo linamabutho amane. mhlambe wena mabe ngingakunikeza mhlambe bebezokulalela mawubashumayezi cabanga ukuthi wambamba wamnikela emaviyweni amane yilelo nalelo butho mina ngikhathazwa ukuthi abantu balesikhathi bayamncikisela uNkulunkulu uthi ngeinhlupheko bamkhombe ngomunwe bamthembisa kumshiya Yo. yabo angithi ngikhuluma nawe Amen. ngiyabezwa laba bakhuzayo ngapha ngazi ukuthi bezwani ngoba angikhulumi nabo ngoba abangithembisanga ukuthi bazozwa ngikhathazwa ukuthi laba abantu balesikhathi uNkulunkulu bahamba naye bahambe bemkhomba ngomunwe ukuthi uma engakwenzi bahlala bembalela bethi ngani ngiyakhonza ngiyaya enkonzweni ngenza yonke into ngiyanikela Yo. lana sikhuluma ngompostoli Yeah. kodwa obanjwayo aboshwe anikelwe emaviyweni sikhuluma ngompostoli lana Amen. lana sikhuluma ngompostoli ungaliqedela baba ivesi
yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde cabanga ibutho linani linamabutho linamabutho azokwenzani ukuba amlinde umuntu oyedwa all right ehlose ukumkhuphulele ebantwini emva kwephasika all right qhubeka baba ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni kepha ibandla lamkhulekela ngesineke sengathi ungayiphinda leyo ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu wenziwani uPetro wagcinwa Wagcinwa wenziwani uPetro wagcinwa wagcinwa etilongweni yo mhlambe ngiyeke bazalwane wenziwani bazalwane wagcinwa njengoba lele lakho upaquza nje kulitilongo wagcinwa etilongweni wagcinwa nokholwa nogcobo namandla wagcinwa etilongweni all right leyo kuyoshunyelwa abanye ngelinye ilanga kodwa wagcinwa etilongweni ekholwa nogcobo wagcinwa etilongweni wahlala nalo wagcinwa etilongweni namandla okuthiwa kwakuthi uma behamba emgwaqweni kukhishwa abantu kuma hospice bebekwa isithunzi sikaPetro masishaya lo muntu asukuma umuntu oyishosha ahambe kodwa angakezwa wagcinwa angakezwa kithi wagcinwa etilongweni namandla asukumisa ishosha namandla asusa ubulephero namandla avula amehla impumputhe wenziwa njani wagcinwa etilongweni bazalwane hlaliphansi nje wagcinwa etilongweni nalo lonke ugcobo wagcinwa etilongweni bishop nogcobo olwenza indoda ihambe phezulu kolwandle leya nunu yake yamemeza inkosi yayimemeza olwandle yathi makuwe Nkosi shono ngiza kuwe phezulu kwamanzi yathi inkosi woza yaqatha lento phezulu kwamanzi kodwa ilamaha wagcinwa etilongweni nalawo mandla wagcinwa etilongweni yahamba lento kaSimoni yahamba yonke into yamangala yahamba ulwandle lwangazi nalo ukuthi lwenze njani ihamba phezulu kwethu ngoba inkosi ithe yaya lento yaya phezulu kwawo amagagasi kodwa kulesi simo wagcinwa funda nami qede mina ngifuna ukuhlala phansi shumela bishop kwathi mhla uHerodi ebeseza kumphakamisa ngalobo busuku uPetro wayelele mana phakathi yini lento eyenza lento uthi uyibandla lalimkhulekela ngesineke mana bayizwanga ngingalekelela kancane lana bazalwane kuthiwa ini bazalwane ngicela nimemeze ibandla obani ibandla ulabashakatha lenzani lamkhulekela ini wobana bakhulekayo ne atakuyena umfundisi okhulekela thina nabazalwane khona into elingayiswa wobana bakhulekayo ibandla bakhuleka kanjani ngesineke ya manini ke yabona ikhona into engahambi kahle yabona ikhona into engahambi kahle la ikhona into engekho right
khona engekho right. Wenziwe njani umpostoli? Ubanjiwe, uqiniwe, ugcinwe kuphi? Utrainwa ibandla. Ayikho into uNkulunkulu ayivumelayo. uNkulunkulu akadlala amagame. Ayikho into ayivumelayo just for nothing. Kodwa leli bandla kwakufanele lifunde ukuthandaza. Manje kufanele kuzisimo ukuze uthi bishop uthi umfoka Jese uthi mayisehamba athi kwangilungela ukuhlushwa ukuze ngifunde imiso zikaSimakade ngoba ezinye inhlupheko zizosifundisa imiso zikaSimakade leliya la trainwa ukuboshwa kompostoli lafunda ukuthandaza lafunda kwaukuthi umpostoli akaphumi ma engaphumi etilongweni lona kufanele lehle liyezansi nomthandazo ma befuka ngakusasa bethi ithini indaba kuthiwe usaboshiwe emva kwephasi kuzonikelwa lathi asithandaze sanibonani bazalwane ma bevuka bathi nike nezwani namhlanje lithini isolezwe kuthiwa isolezwe lithi umpostoli sagcinwe etilongweni umpostoli uzonikelwa emphakathini ngemva komkhosi wePhasika bese iphakama lezi ezibandla zithi lintu uthandaze ungayeki ukulwa ekufeni uzowuqeda umsebenzi wakho zithi asithandaze bese bakushonilanga mabaso bathi ubani oke wezwa indaba kuthiwa zithi indaba umpostoli uboshiwe bese ziyahlangana zithi abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa usho njalo umpha wahlala umpostoli lathandaza ibandla naye walishiya lingenjeyana emthandazweni mayiphume ejele wafica ilwane wafica inunu ayikhafula umlilo wafica amantombazana angasagonqi ayithandaze bese siyaphuma siyolunguza imthandazo ukuthi iyasebenza inlento asithandazayo sanibonani bazalwane funda ngiyeke mina bengezini uzoshumayela funda usheshise phela hayi kwathi mhla uHerodi ebeseza kumphakamisa nakho ke ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili lobo busuku besesokwenziwa njani esezokhishwa ephumiswa lekubantu ngalobo busuku uPetru wayenjani ebeza kuphumiswa bekhishwa yes ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho ulele uPetru aniswa unjani befundisa uPetru uzobulawa kodwa unjani uPetru ulele uPetru kodwa ibandla liphi impostoli isemthandazweni akalale phela uPetru akalale uPetru boshiwe akalale uPetru uPetru uqiniwe uPetru Petru fanele alale ibandla lithandaze ngalobo busuku madoda ngalobo busuku funda baba
kwathi mhla uHerodi ebesa kumphumisa ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili eboshiwe ngamaketango amabili. Cabanga ngicela ngitshele, ngicela ngisize befundisi. Lo mbuso usaba uPetru. Umbuso lo uPetru lo abamsabayo bembophile bishop, uboshwe ngama chain, ugadwe amabutho anamabutho, uyedwa ukhiyiwe amagate, uvaliwe ngeinsimbi. Usatshwa yini uPetru? Yini lesatshwa? Yini lesatshwa la? Inkinga ukuthi nina anazi ukuthi ningobani. Inkinga ukuthi nina nazi ukuthi ningobani. Umlobo wencwadi yamaHebheru uthi sizile nathi entabeni, kodwa intaba esize kuyo akuyona le ababefike kuyo. Uthi thina intaba esize kuyo, uthi intaba esize kuyo, uthi la igazi likhuluma okukhulu kunelika Abela. Andiswanga uthi igazi elila kule ntaba likhuluma okukhulu kunelika Abela. Igazi lika Abela lakhalisa uNkulunkulu, wathi leli gazi liyalila emhlabathini elichithelwe kuwo. Kodwa uthi ubhala amaHebheru, kodwa lele likule ntaba line voice enkulu, likhuluma okukhulu ukunegazi lakhalela uThixo. Athi leli hayi, athi la esikhona, athi intaba esikuyo inezigidigidi zezingelosi. Ukuthi nina nazi kukulo leli lakithi eShowe bishop, eShowe ithi le ndoda yakhelene nomfundisi. Mfundisi ngicela ungilekelele, ngifuna ama security lawa agada kwakho. Uthi umfundisi anginawo ama security. Uthi hayi ungabi nomona mfundisi, nami ngizokhokha ukuthi ngithanda lenkaphane egada kwakho. Umfundisi anginayo ikhampani. Ithi le ndoda unekhampani, bathembekile laba bantu, ngisho ungekho basuke bemegayidini. Ngifuna laba bagada kwakho, ngifuna ungitshela ukuthi yipi le security company ngijoyina kuyo izongigadela umuzi. Mfundisi uyafuna hayi makhelwane kushuthi izingelosi ngoba mina angijoyina. Awubafethu ukuthi thina sazi ukuthi thina siwobani. Nginganiyeka manje kuthiwa ngalobu busuku ngicela nibambele befundisi, uPetru wayeleke lobu azokhishwa ayobulawa ngabo, wayeleke. Kwase kwenzekani? Kwathi mhla uPetru beza kuphumisa ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili eboshiwe ngamaketango amabili nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Hawu funda bheka yafika ingelosi. Hawu bafowethu, hawu yenze njani? Yafika ingelosi yenkosi, wakhanya ukukhanya etilongweni,
yamshaya uPetro hlangothini yamvusa ithi shesha usukume ayesewa amagedange ezandleni zakhe ulabahasakatha. Yini lena bazalwane? Imilingo. Niyazi bazalwane, niyazi nginihlebele bazalwane, uSathane akanalutho. uSathane uimitator izinto zikaNkulunkulu. Imilingo eyakithi wena uhlupha ngoba uyakholwa uSathane kodwa ukholwa uNkulunkulu. Wena uyakholwa ukuthakathwa kodwa wena awukholwa uNkulunkulu. Nemilingo eyenziwa umthandazo. Bazalwane, ibandla lakhuleka ngesineke. uPetro wagcinwa etilongweni. Ngosuku athi uHerodi ngiyamkhipha ekseni andizwanga. Ngalolu suku athi uHerodi ngiyamkhipha ekseni ngimkhaphela emphakathini fika ingelosi. Fika ebusuku. Khona umuntu ozwile. Khona yini umuntu ozwile. Ifika nini ingelosi? Naleyo futhi awuyizwa. Naleyo awuyizwa ngazi ukuthi uthola bani akushumayeze. Ukuthi ebusuku kwafika ingelosi. Ungabubalekeli ubusuku bakho. Ngoba ubusuku bakho bubelethe imini yakho. Ngeke ifike imini yakho uma wena ubalekela ubusuku bakho. Fika ingelosi yamshaya ohlangothini yathi vuka shesha. Ayiphethe ikhiye ma imsha ngothi qhuma amagedango. Yini lena yenzeka lana? Yamshaya uhlangothi waqhuma amagedango. Awa amachain. Lithi iBhayibheli uPetro wayicabanga ukuthi kuyivision. Uyaphupha. Ngicela ungifundele baba ngiqede. Ingelosi yathi kuye gqoka ufake icathulo Cabanga. Kade ngithi mpostoli into esingayazi ukuthi all the matters 18:13 uconcern uNkulunkulu ngaso. That's right. Noma into encane kangakanani ngicabanga ukuthi uNkulunkulu akanendaba. Is very concerned. Ngento ethinta wena noma ngabe yini. Kukhuluma ingelosi. Vuka. Shesha. Qoka. Sukuma. Hamba. Kusho ingelosi. Into yakhe nje kufuneka lalele. Athathe instruction. Vuka. Qoka. Shesha. Hamba. Enze leyo nto. Qedela. Wenze njalo yathi kuye wenze njani? wenze njalo yathi kuye yembatha ingubo yakho ungilandela. Cabanga. Woza Waphuma wayilandela wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi. Yo! Kodwa wayethi ubona umbono. All right. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili bafike esangweni Ukhona lensimbi. abanye abalindi njalo bagade yena uPetro. Abalindi bokuqala isango lokuqala abalindi besibili. Bonke labantu bagade uPetro. Laba bantu Pastor Ludube
babona ukuthi uJesu wavuka. Mhlawumbe uzwile. Basaba abapostoli ngenxa kaKristu. Ngoba babona ukuthi uJesu wavuka. Lendlela abamgade ngayo. Yiyo lendlela ababegade ngayithuna. Bagade ngalendlela. Badlula. All right. Bafike esangweni lensimbi eliya emsini. Nalelo lisavalela uPetro futhi. All right. Labavulekela ngokwa. Naso yini lena bazalwane? Imlingo nemkhuba enziwa imthandazo. Isango lensimbi mali babona beqhamuka. Alibonga igama lenkosi. Labavulekela usanibonana ebusuku. Mali babona beqhamuka. Labavulekela. Bosa, baphuma badlula isitalathi sabasinye ingelosi yayisimshiya masinya. Ingelosi yathi so safe. So safe. Sungahamba basha. Yamshiya. Bosa. uPetru esesangulukile wathi Yonke lento yenzeka nje uPetru yadunyelwa. yo Yonke la movie idlala nje uPetru uyadunyelwa. Esesangulukile. Wenze njani? wathi manje sengiyazi Awu siyami. ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerodi nakukho konke okubhekwe yisizwe samaJuda. Yo! Qedela baba. Sekumkhanyele lokho wafika endlini kaMaria unina kaJohane othiwa nguMarku lapho babebuthene khona abaningi bekhuleka. Yo! Esengqongqoze esivalweni sesango yezi intombazana ukusabela igama layo linguRhoda. Leza isalali ke leze ngoroda. Ngoroda isalali silunguza imthandazo. Ngoba mawuthandaza, uthandaza ubuye ulunguse ukuthi lento engiyithandazayo iyasebenza ingodwa. Noma abanye belibele lezo ingoroda ithandaze lokhu ijike emasangweni zolunguza imthandazo. Yenzani lento engiyithandazayo? Ma ejike esangweni iyalunguswa imthandazo. Yalunguswa imthandazo. Ngicela uqedele khona ife sengifuna ukuvala. Isilizwile izwi likaPetru ayivulanga esangweni enxa yokuthokoza. I-excitement. Kepha yagijima yabika ukuthi uPetru umi ngasesangweni. Lento kade sithandaza siyenzekile. Nangu Petro esangweni. Qedela uyazi ukuthi ngihlushwa into yokuthi kuyokuthi kukhulunywa into abantu bangayilethi kubiphila. Uyabona nje makumenyezelwa phe kwakho kuthiwa lento ekade siyithandaza. Ngake ngahlupheka kushumayela nangu bishop. Ngahlupheka ngafuna ukufa ngihlanye ngedwa ngathi banjani labantu bishop ashumayela kubo edilize healing ngathi lento ibithi sa abandize bagcwale altar babamba ukuphila bakuthatha kuye ngathi ushumayela ngathi asontapi laba bantu kwenzekani lapha uma sekumenyezelwa kuthiwa lento wambiso lento abasithandazela Sayenzekile. wambiso
seduze kwakhe okade letha umnikelo wengane yakhe la sukuma umshaye uthi siyenzekile tshele thani lento awuyithandazela seyenzekile nina ngicela umbambe lo mhlobo wakho seduze kwakho uthi kuye lento besizelela isiyenzekile lento besithandazela yenzekile uthi lento besicela isiyenzekile awumhake ngicela umhake uthi kuye Hallelujah. yenzekile awumbambe uthi kuye yenzekile ulalama ulamaya khona yenzekile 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 Hallelujah. Hallelujah. ake ngibona abefundisi behamba lapha phakathi kwabadla behambe belixoxela bethi yenzekile ake ngibona abefundisi ake ngibatshela nithi yenzekile ake ngibatshela bafowethu nithi yenzekile ake nithi siyenzekile ake nithi yenzekile lento awuthola umuntu ozomhlebela uthi kuyisiyenzekile yenzekile khona umuntu kufanele kumtshele fika kuye uthi yenzekile kunamandla ahamba la thani yenzekile kunamandla ahamba la yalekelelani befundisi kunamandla ahambayo uthi lento isiyenzekile lento yenzekile lento yenzekile lento yenzekile oh senzekile nansi hiliki nansi tenqamulikenza nansi tenqamulikenza eyila hila mahaya ani amahasu yanzeka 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 Mashas. yo yo Likapata suketela bahasharabaha. yanzeka Yendekete keposika tapahata. Elefrenta kasukatala bahasharabaha. Shalabahasila tetelebesaka. Sulapahanda koshala bahaya. Lipahasele beshila pahanda koseketeya. Eleve
bahasekete. Ulkapanda koshala bahanda mahasela. lalela imlingo nemkhuba enziwa umthandazo. Apostoli kuvuleka amagate akekho phethe ikhiye kodwa amasango einsimbi ayavuleka manje ayavuleka avalwa abathakathi ayavuleka kuvulwa amasango noma kwavala bandi kwavala umbuso obumnyama ayavuleka lawo masango. Imlingo eyenziwa umthandazo wenza izinto abathi mazenzeka mayizintombazana ethi nangu Petro bathi hayi ngeke kusho laba kade bethanda kwenzeka into abangakholwa ukuthi yenzeka. Laba kade bethandaza kanti kade bethini ngoba bethi uNkulunkulu ukhipha uPetro, uNkulunkulu usekhipha uPetro, batha kuyena uPetro isithunzi. Thina sithandazanga into engakwazi ukukhipha umpostoli ejele, isithunzi leso. Mhlasazi ukuthi singobani. Cela ukuthandaza ngehle kuleli pulpit. Cela ukuthandaza ngehle. Lana sizokwethula amandla nalena nje ayilutho lento lokho akulutho lokho. Lokho amadimoni kakhona kuyangichasula. Lokho kuyangichasula ke lokho. Asibonge uNkulunkulu ngezwi lakhe eliphilayo. Lento efaka zompostoli amandla alento esishumayela angena kwandlwana langakaze ngene khona imoto, afika avula indlela imoto kwakhiwa igarage. Amandla alento ma efike kahle bengithi nje sithinta imkhuba enziwa imthandazo. Thandazo yenza imkhuba enzima bazalwane, and awukho umuthi nobuthakathi obukwazi ukumelana nomthandazo. Noma lo mthakathi endiza ngomshanelo uyofika kwakadaklazeke sifike simbuza ukuthi ubuzo kwenzani la, ngoba kunamandla nemkhuba nemlingo eyenziwa umthandazo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, wena omvusayo uJesu ethuneni. Siyabonga wena ophila kuze kube phakade. Sikubonga ngamasango avuliweyo, sikubonga ngamaketango awohlokileyo. Baphumile uNkulunkulu bayokudumisa eJerusalem. Siyabonga thatha udumo, siyabonga thatha amandla, siyabonga thatha inkazimulo. Kwenzile. We bless your name. Thank you, Jesus.
uNkulunkulu wemihlola menzi wokuhle oshintshoku jwayeliwe awuzosho mntanami awuzosho mntanami uNkulunkulu uzothandaza yini naba mfundisi umhloli yini manda namashana kila mashana masana yini manda mashaya uyinkosi ephakemeyo kakhulu ngomdala kuneyinsuku ngoba ekhona emandulo umhlaba ungakasekelwa wena oyinkanyezi yokusa wena omile kuze kube phakade naphakade uNkulunkulu wendalo yonke sandleni sakho baba kukhona amandla kukhona futhi negunya baba wethu namandla wonke uthi ngawu Jehoshafati Jehova asinawo amandla okuma phambi kwalesi sixuku kodwa amehlo ethu akuwe lethizwi lakho wathatha amasotsha wabuyisela emuva wathatha abapristi bamaLevi bawuthwala umphongolo bama phambi kaIsrayeli bahlabelela ihube elisha bathi bongani uJehova ngokuba mkhulu umusa wakhe umile kuze kube phakade bongani uJehova ngokuba mkhulu umusa wakhe umile kuze kube phakade bongani uJehova ngokuba yena mkhulu umusa wakhe umile kuze kube phakade
bongani uJehova ngokuba mkhulu umusa wakhe umile kuze kube phakade bongani uJehova bongani uJehova bongani uJehova ngokuba yena mkhulu umusa wakhe umile kuze kube phakade bafika izitha zabo sayiphendukelele sahlabana zodwa ikhapharamanuka ilaphapapadosha urapasikata ushande inikapa ushatapa ripopoto ushande ilia haya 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 ushapapato haya haya ubano njengawe ubano fana nawe ubano njengawe ushande kuraba